Kwakhanya, welcome to my YouTube channel. This is Makhosi NH, umgqilazi wamadoda, umsusi wenkulumo. Umavula kuvaliwe inyanga igedla. Umathenyoka umbeyombeyo intombi endala yaseMalawi hamba nomkhulu omdala wasemanzini. Umndawo omkhulu, umvelase umthembu omkhulu uJama kaMnisi uqhudeni, umnisi wemvula ilanga libalele intombi endala yaseMozambique. Umkhulu ohamba namadoda amadala asemanzini, amakhosi amakhulu abaluzi abakhulu, amanona abakhulu, inzuzo ezinkulu, umntwana wethunywa nomntwana weingelosi. Ngokulalela abantu ke abacelile ukuthi umkhulu siyacela usenzele into efana nepodcast. La khona uzobe usifundisa about spirituality, African spirituality, usifundisa about ama-messengers okuyizithunywa, usifundisa ngama-ancestors okuyidlozi, usifundisa uNkulunkulu ngomkhulu ngemvelaphi yethu singabantu abamnyama, ukusifundisa ngokuxhumana kwethu noNkulunkulu siphile emhlabeni ukuthi sixhumana kanjani noNkulunkulu. Engabe sixhumana ngomoya oyingcwele noma ngabe sixhumana ngedlozi noma ngabe ngeyithunywa. Izona zinto le channel ezokhuluma ngazo kakhulu, izona zinto le channel ezoyi-attack kakhulu noma ezozama ukuthi izi-unpack kakhulu. Bavumelekile ke abantu ukuthi ke kuma comments ku inbox kamkhulu befake ama-topics abangafisa ukuthi kule channel sikhulume ngawo, noma befake imibuzo ethile abafisayo ukuthi ke uMakhosi NH abaphendulele yona, abacathulise. Siyazi ukuthi kunokwehluka, kunabantu esibabiza ngama self initiate. Again kuseneyinkinga ezikhona kuleyo topic, kusenokuphikisana okuningi kuleyo topic. So sizokhuluma sibonisana ukuthi ngaba ama self initiate akhona ngempela yini, ngabe likhona idlozi elithwasisayo yini, engabe kwenzeka kanjani uma lelo dlozi selithwasisa kumuntu, engabe umuntu ubona ngani uma lelo dlozi kuyena selithwasisa, noma ngabe futhi alikho yini lelo dlozi. Konke lokho ngizokwazi ukuthi mina ngini-unpackele khona, nginiphendulele khona. uMakhosi NH ke umntwana ombethwe kakhulu naye ngamakhosi amakhulu aphezulu, zithunywa zamakhosi, amakhosi amandawo, zingelosi. Unengelosi yaseNazaretha kwaShembe ekuphakameni. Kodwa ke konke lokho ngicabanga ukuthi sizokwenza kwi-video elandelayo, la khona ngiyobe sengihlezi nozakwethu lapha, khona uzakwethu ozobe khona ozobe eyi-co-host yami, okuwunqubeko yamaswazi, okugogo okuyena ozobe ethatha lemibuzo yenu ebese eyibuza bani na umkhulu. Then ke ngiyobe sengikwazi ukuphendula imibuzo yenu, ngiqale nazi ukuthi umkhulu uvelaphi, usukaphi, wawuthatha kanjani umsebenzi noma wawamukela kanjani umsebenzi, ukuze nani nizorelate, because I know there are people mhlambe abadlule ezintweni ezifana nezami, mhlambe abanye babizwe njengami noma ngekufane, kodwa mhlambe indlela engibizwe ngayo will encourage you, will add something into your life ukuze ukwazi ukukhula nawe in terms of spirituality. Siyakhuleka ke la ekhaya, siyathandaza kulama podcast abantu bazophila, abantu ithunywa zabo izophakama, amadlozi avalekile azophakama nawo, avuleke, aqaqeke, asebenza, abangaphuphi bazophupha, abagulayo bazophila, baphulukiswe, abacindazeliwe nami ngithi bazokhululeka ngokubuka nje lama podcast kamkhulu. Again sizobe sibe live on TikTok, la khona ke siba nemthandazo ye-deliverance, siba nemthandazo epowerful kakhulu, prophetic, enamandla kakhulu. Ngiyacela ke nihambe niyongibheka lapha ku TikTok, it's @Makhosi NH, ku YouTube it's @Makhosi NH nakhona. Then inamba kamkhulu it's 06 77 57 5569, 06 77575569. Inamba kaMakhosi NH ke leyo ka WhatsApp atholakala kuyona uma abantu bedinga usizo. Makhosi NH ke ngokuhlala usesikhaweni eRichards Bay KZN, kodwa abuye futhi abe kuphina seGoli ePretoria. Ngiyacela nisupporte i-channel kamkhulu, ni subscribe, ni like ukuze sofinyelela kubantu abaningi, sikhule, ngoba baningi abantu abadinga usizo, baningi abantu abadinga ama-revelations, ngoba sithunyiwe thina njengabantu okumele banambulele, beniguide, banihole endleleni, benilethele ini na
ukukhanya esimeni seimpilo zenu nasesimeni samadlozi enu ke kukhanye, more especially ngize kulaba abantu abangama self initiate, abantu abayithwasisayo, abanemimoya engafuni ukuyohlala kagobela kodwa iyazenzela. Kugobela uya nje usuyokwenza lokho nalokho okumele ukwenze. Ngize kwi-Africa, ngize kubantu abamnyama, ngize emhlabeni, angikhethe balala muntu, ngize kuwo wonke umuntu okholwa uNkulunkulu ukuthi ukhona umveli enqangi, nokhula ukuthi savela somewhere kukhona la sivela khona, asivela ngasayivelela, ukhona omdala weinsuku, ukhona wadala zonke izinto. Ngiyacela ke ningene ngobuningi benu ni comment engezansi ukuthi yini enizofisa kuleli channel, mhlawumbe umkhulu akhulume ngayo, nifake leyo mbuzo enifisa umkhulu ayiphendule, sizobe sesenza njalo ke. Stay tuned and glued into my channel ke la on YouTube, also like my account ku TikTok @MakhosiNH, like, follow, subscribe on my YouTube channel. Utshele nabangani bakho, utshela umndeni wakho, utshela abasebandleni lakho MakhosiNH usekhona. I-podcast iyaqala kwakhanya Africa, the prophetic talk esobe siyikhuluma lapha. Inkosi nibusise, nisibekele, nikhanyisele kube mhlophe, kube kuhle ke njalo njengezihlabathi zolwandle. Sithi phakama njengelosi yokulunga, phakama sithunywa, phakama moya, phakama moya wasemandulo, phakamani indlondlo namakhosi ethu asembethe, egameni lomusa nasegameni lokuphila, kuze kube ingunaphakade. Size sibonane ke kwi-podcast, kwi-episode yethu yokuqala sobe siyiqala nje nqa. Ngiyacela nisupporte ke, niseseke, sidinga uthando lwenu ukuze konke lokhu kube impumelelo. Asikhuleni sonke njengoba ngiyiqala lendlela, ngiyiqala nani, izoba impumelelo, izoba yinhle enhle. It will be something that you have never ever seen before, something that you have never encountered before, but you are going to encounter the power and the glory of the Holy Spirit, the power and the glory of uNkulunkulu, the messengers and amadlozi. Amadlozi anawo amandla, zithunywa zinawo amandla, uNkulunkulu nawo amandla. You are going to encounter the power of these holy angels ke esihamba nawo ase-Africa nawo nawasemndenini yethu. Inkosi nibusise, inisibekele ke njalo, inikhanyisele kube mhlophe njalo njengezihlabathi zolwandle. I am MakhosiNH, umgqilazi wamadoda kwakhanya.